So isikhathi it's 21 minutes after 8 and it is time for ukuthi sikhulume indaba zakamumva ngento ezenzeka kumasipala wala eThekwini, and we've got the number one citizen Isibuyile uMayor. Mayor, welcome to the show. Hi, ngiyabonga Bongani, ngibonge kuSli no Deprez. Thank you very much for welcoming me. Thank you very much. Bingelele nje abalaleli bonke bevuma FM lapho bekhona. Ngithi happy new year. Happy new year. Compliments of the year, Mayor. Wangena kahle kodwa sagcina last day. Yini into enziwa iMayor ngoNew Year? Nawe uyadansa njengathi cricket, uyagroove nomzuku serious. No, angangigroove nje, ngagcina ugroove ngomhla ka3 eMgababa. It was so nice. So ngiqale kahle unyaka. Ngitshona noqale kahle unyaka edolobheni aba izivakashi zethu sijabulile, ziyanibonga nonke lapha eThekwini ngokuthi nizamlele kahle. No, siyabonga nathi Mayor. Thank you so much. Njengoba sikubingelela nje siyeza ukuthi kusasa umasipala unohlelo uzobe usingatha iMayoral Metric Awards ceremony. Mhlambe ngabe yini inhloso yalomcimbi? Well, angiqale ngisho nje mfethu ukuthi kusasa usuku olukhulu lapha edolobheni laseThekwini sobe sibungaza abafundi abaphase umatric ngamalengiso. Futhi sihalelisele nezikole esithola imiphumela emihle lapha eThekwini. Ngokohlelo ke sobe sibungaza abafundi abalishumi ababaqoqode bonke lapha eThekwini. Mase ke sizotomula lezo zikole ezithole imiphumela kakhulu ezindaweni entulayo engaphezulu imiphumela 100%. Okay, you can't believe it. And so ikona ke sobe sikwenza mase ke sibanikeza imfundaze, siphinde ke sibakhumbuze futhi abafundi bethu ukuthi uma ke unenkinga yokuregister kwisikole semfundo ephakeme siyakwazi ukuthi silekelele sine debt relief program esinayo njengomasipala. Indlela ke sibahlangabeza ngayo abantwana bethu. Sibonga kakhulu kuzwa lezo indaba ezimnandi. Usakhuluma nje ngabafundi abazwe ekhungweni zemfundo ephakeme Mayor. Mhlawumbe likhona yena usizo umkhandla nalo alinikeza abafundi laba baqhamuka mhlawumbe emndenini edonsa kanzima. Yes, impela kunjalo. Njoba ngisho nje ngithi uma unesifiso akufanele kube khona umntwana manje ongakwazi ukuthi ethola imiphumela emihle aqhubekele emfundweni yakhe ephakeme. Siyazi ke abazali abantwana abaningi baqhamuka emndenini enhlwempu, sabalekelela ke lebafundi ngoba uthola ukuthi uthola imiphumela emihle, usuyamukeliwe esikhungweni semfundo ephezulu kodwa abazali bakhe abanayo imali yokuregister. Okwesibili uthola ukuthi nathi njengomasipala kunamakhono esifuna ukwaphakamisa la kumasipala anjengo engineering labathi ka skills. Siyabalekelela ke ukuthi abafundi sibanikeze imali ukuze ibhasari ukuze bakwazi ukuqhubeka lamakhono. Ibhasari yethu iba iminyaka emithathu and degree yakhe iminyaka o4 siyakwazi ukuthi sixhase iminyaka o4. Indlela ke nathi esifaka ngayo isandla kwezemfundo kubantu basedolobheni la seThekwini nokuthi abantu mase beqedile babe employable. So isikhathi 25 minutes past 8. It's a Thursday, and of course every single Thursday we normally speak to the number one citizen, iMayor yeTheku uCyril Xaba. Mayor, ngiyakhumbula ukuthi wawusitshela ukuthi khona uhlelo inani oluqalile lokuthi behliselwe ikweleti abantu if ngikhumula kahle nanithe for around 50%. Sicela nje mhlambe usikhumbuze ukuthi liphela nini, just khona umuntu ezokwazi ukuthi kufanele enze njani ukuze enze ukuthi acinge ikweleti. No, ngiyabonga mfethu ukuthi ungikhumbuze ngalolu daba. Ngicela nami ukukhumbuza abalaleli bevuma FM ukuthi lolu hlelo lusekhona, luyaphela ngomhla ka31 January kulonyaka. Ngamanye amazwi ususele neinsuku ezimbalwa njengoba kumhla 22 nje ususele nje neinsuku ngithi ezo9 ukuba lolu hlelo luphele. Ngeke liphinde futhi libe khona, luyivela kancane and noma ngathi ngayizele. Ukhokha nje u50% wakho mfethu osikweleta wona, umasipala awusule omunye u50%. And so kanye nenzalo ke bekade sikhona sibe sesayisula. Lento ke ichaphazela ke zonke ikweleto bekade unazo kusukela noma ngabe nini noma ngabe singakanani kuze kube umhla ka31 kuJanuary 2025.
uma usikweleta nje kuzothi imali obekade ususikweleta yona ke ngoFebruary ke 2025 kuze kube uJune lo mali leyo ke uma ungenayo ucash wenza lento abathi payment plan uhlelo lokuthi uzoyikhokha kanjani nomasipala and kanjalo akusukelele ke ama interest kulo mali leyo mase kuzothi ke imali osikweleta yona ke kusula ke ngoJuly kuzobe manje hayi ke le usuyikhokha ngendlela ejwayelekile sithi abantu abaphuthume ngoba alikho elinye ithuba elinje lophinda bevela abantu laba basikweleta ama rates abasikweleta amanzi abasikweleta ugesi sithi abeze ke beze phambili uma ke setholakala ukuthi awuzanga wena phambili nakuba sesikwenzele loluhlelo usuvalelwe ugesi usuvalelwe amanzi and usuyiswe enkantolo ungakhali-ke ngathi uthi asibenzi ubulungiswa ngoba sibenzile thina ubulungiswa sizama ukuhlangabezana nawe ngenhloso yokuthi silekelele ukwazi ukukhokha ikweleti ngeke iphinde lube khona lolu hlelo lokugcina besibanikeza abantu 3 months bekuNovember uDecember uJanuary ukuthi benzele bakhokhe seliyaphela ke manje baba ngisho njengoba kungomhla 31 kuJanuary sithi abantu abaphuthuma washiwa. Sibonge kakhulu kuwena Sir Baba Councillor Sir Xaba ngendaba ezimnandi nje futhi nokuthi ithuba lisakhona ngoba ngicanga sikhona abanye basatatazela khona laba bawo last minute ababona into ngoba isiphela so siyabonga kakhulu indaba ezimnandi bazohlangabezana namakhula busli ngiyabonga kakhulu siswami siyabonga nawe. And of course, this feature is proudly brought to us by Umaspan. This one is probably brought to you by eThekwini Municipality on Vuma 103 FM. Tune in again next week on Thursday at about 8:20 a.m. for more.